Sanibonani, uMqeqeshi wensizwa la. Bathi ubhonzo kanjani ngebhuzu batshitshi qomane. Bathi umfana empandle semncane odanga bathi daba ethi mdala nti cha bamsukela bakithi ingane ihlaza cha. Ufunza baphathi bezonqamala lodelish bathi Intombi zimthatha ngentshabe. Sethi muhle webhonzo. Umuhle wamatshitshi qomane. Kunensizwe engibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi sawubona Mqeqeshi, ngiyethemba uyaphila. While ngiyaphila mfowethu, ngithembe na ukuthi uyaphila. Uthi bafowethu yazi ngike ngizwe kuthiwa intombi uyishela ngisho senithandana. Well mfowethu uyabona mangabe usayingane usakhula ufundiswa yonke into le yabo, so utshelwa yonke into and uyithatha yonke into sokutshelwa yona ufundiswa yona ngoba uzokusayingane nawe ayikho into ozoyenza. But into ekufanele uunderstand mangabe usukhulile lezo zinto lezo awutshelwa zona noma ufundiswa zona usakhula usayingane, ezinye zazo zazi right kanti ezinye zazo zazingekho right. So sekumsebenzi wakho ke njengoba usukhulile ukuthi lezo zinto uzibhekisise manje, uzi-unlearn, uzi-unpack, ubheke ukuthi ziyawenza yini umqondo. Mina ngikholelwa ekuthenini intombazane ngishela ngisho senithandana. Sikephi isidingo sokushela umuntu ekubeni esengumuntu wakho noma usayintombi yakho noma sewumkakho wena uyaqhubeka uyamshela. Kodwa ukuthi mfethu ke sengina 11 months nginentombi le engizwana nawo manje. Ngayishela kwaphela lapho yaqoma sathandana. Uthi bafowethu ngicela ungiphe amagama amancane engingashela noma ngichaze ngawo lentokazi engizwana nawo manje ukuyikhumbuza kancane ukubaleka kwayo njengoba ngiyithanda. So umfowethu ke iphela lapho kudaba lakho. So into ekufanele uunderstand mfowethu ukuthi yabona uma umuntu usuthandana naye awusadinga amagama kakhulu yabo. So udinga ukukhombisa ngezenzo ethi amagama owasebenzisa ukumdonsa. So usumdonsile usela ukhombisa ngani manje ngezenzo. So wena mangabe umthanda lo muntu kufanele umkhombise ngani ngezenzo and uzama umunderstanda ukuthi yena uthando ulibona kanjani, ngoba omunye umuntu uye alibona uthando ngokuthi mangabe nenza izinto ndawonye yabo. Mhlambe nipheke ndawonye noma nigeze izitsha ndawonye manhlina ndawonye ngenza isibonelo yabo, nibamsane kanjalo. Omunye uyelibona uthando ngokuthi umthengele izipho, omunye uyayibona uthando ngokuthi uspend isikhathi naye yabo. Omunye uyebona uthando ngokuthi umqoqozele umqoqozele ngaso sonke isikhathi entweni asuke yenza ngaleso sikhathi. Kanti omunye uyathanda ukuthi umthinte, uthathe ihagi, umqabule, umhlabe, umthinte, umbambe ifiga, umbambe isandla mangabe nihamba naye yabo. Ziningi indlela kufanele uunderstand i-love language yakhe ngoba abantu abafani and kuyenzeka ke ingabi yodwa abe maningi mhlawumbe abe u2 yabo. So kufanele uzame ukumqonda ukuthi yena uthando kuyena luyinto kanjani and uzama uqinisa lapho ke la khona esuke kukhombisa khona ukuthi kuyena uthando ulibona kanjani. Okunye ukubalekile futhi kufanele ukwenza ukuze umuntu wesifazane ezokuthanda, noma phela singesa guarantee ukuthi ngeke azakushiya, but nje mangabe uyinsizwa enama goals ngempilo yayo, long term goals, short term goals ngempilo yayo. Mangabe uyinsizwa ambitious, uyinsizwa elambile, uyinsizwa ephantayo yabo. Mangabe ukanjalo akulula ukuthi intombazane nje ivele ikushiye. Akukho guarantee ukuthi ngeke izikushiye, but mangabe kubona ukuthi akuyinsizwa ngolunye usuku ezoba somewhere yabo. So nayo iyafuna ukuthi hayi umuntu ake ngimzame nami ngimsupport entweni asuke yenza ngaleso sikhathi ngoba nginethemba lokuthi ngelinye ilanga uzoba somewhere. So insizwe njani nama goals ngempilo yayo, ungaba ama short term goals, ama long term goals, yabo nje ulambile, khombisa ukulamba. Kubalekile mangabe uyinsizwa ube kanjalo ngoba phela ayikho intombazane ufuna ukubamba nje insizwa engekho ambitious, umjida nje oyiphilelayo akanendaba ukuthi kwenzakalani yabo. So zivocavoce, unakekele umzimba wakho, zonke lezo zinto ziyakhanta ekuthenini nje ukukhombisa ukuthi uzithanda wena yabo. Ngoba mangabe ungazenzi lezo zinto
angikholwa ukuthi intombazane even if ungathi uyitshela amagama each and every day ukuthi uyayithanda kwasho kwacima, kodwa mangabe ungazenzi lezo zinto it's meaningless ukuthi uyitshele lo magama ukuthi uyayithanda kwasho cishe uyibhalele incwadi each and every day, but mangabe wena ungakhombisi ukuzithanda ngaleyo ndlela, lokho ngeke kuze kumdonse afune ukusondela eduze kwakho, yabo. So imindset nje yakho kufanele ube nayo ukuthi well mangabe ufuna ukuhamba, mangabe ufuna ukungishiya, ayikho inkinga ungakwenza lokho. Mangabe ubona wena sengathi mhlambe you deserve more, ayikho inkinga ungahamba, yabo, ngeke ngize ngikubambe. Mangabe ubona mhlambe awusangithandi, ayikho inkinga, ngeke ngize ngikubambe, yabo, because you understand ukuthi abantu besifazane baningi ungafani nalezi insizwe zithi hawu ngisamangalahlekelwa uyena lo enginaye manje impilo yami ingama ngeke ngiye ndawo. Well mawuzothatha ukubheka emuva, mangamantombazane usuthandane nawo owawucabanga ukuthi soulmate bakho, yabo, so mhlawumbe uzobe nama ex awu3 wonke owacabanga ukuthi soulmate bakho. So mina usoulmate kahle kahle into engayibona akusiyena umuntu oyedwa emhlabeni nonke ozothi hayi mase ngithole yena usoulmate wami ke lo esengiyofa naye nje, mangabe ngishiyile, mangabe sihlukene mhlambe, kodwa usoulmate wami ngishathiwa ngithole omunye umuntu kodwa uyena usoulmate wami la. Cha, mina ngokwami usoulmate ngithatha ngokuthi umuntu lo osukunaye ngaleso sikhathi, soulmate wakho ngaleso sikhathi osukuthandana naye. Mangabe senihlukene sunomunye, lo osukunaye uyena osusoulmate wakho, yabo. So ngiyibuye kanjalo, kumina iyawenza umqondo mangabe kukanjalo, yabo. Then mangabe unaleyo mindset, iyakusiza leyo mindset ekutheni intombazane ikubone nawe ukuthi hayi lo muntu lo uyazithanda, so naye iyamthanda umjido kanjalo, okhombisayo ukuthi uyazithanda, yabo, khombisa ukuthi nawe iyakulwela, kufanele igcine, izama yonke indlela ukuthi iyakugcina ngoba ufani nezinsizwa egcwelela ngaphandle. So okunye kufanele ukunderstand ukuthi kufanele ungabi insizwa predictable, yabo. Intombazane ingathi mhlawumbe izokuvashela bese iyazi ukuthi lo iroutine yakhe azongifaka yona ngiyayazi ukuthi mangifika endlini mhlambe senze ucansi bese siyapheka, sibuka ibhola noma sibuka iTV, kodwa nje yonke into yothi iphelele endlini. Anikwazi nje ukuphumela eminyango nithatha iwalk noma nezikipe niya somewhere, niyodla somewhere, yabo. So akufanele intombazane ibe njani ikwazi ukupredict ukuthi hayi sokwenza kanje, yabo. So zama ngaso siqinisekisa ngaso sonke isikhathi mangabe nindawonye awenzi izinto ezizodwa, into eyodwa, yabo, ngoba lokho akubi kuhle uthandweni lwakho, yabo. So mangabe ke wenza lezo zinto mfowethu engizibalayo, izona eziqinisekisa ukuthi umuntu wakho uyamthanda and nawe uqobo uyazithanda. So ufocusa kwakhe emagameni, ushathi ubhala incwadi engaka, ngeke izikusize ngalutho lo ncwadi uma ungazenzi lezi zinto. Khohlwa amagama, focusa ekumkhombiseni ukuthi uyamthanda ngani, ngezenzo, yabo. Mangabe ukhombisa ngezenzo uqedileke mfowethu, usengakushiya phela ngoba ngeke size simbambe mangabe enezathu zakhe naye noma sebemlingile, but nje kufanele naye even thiwe yakushiya abone ukuthi hayi lapha ngangibamba insizwa leya, ngashiya insizwa, yabo, abone ukuthi even if ungathiwa mhlambe uyabuza ukuthi uyafisa ukubuyela emuva, asho nje ngokukhulu ungasabi ukuthi hayi menganginikeza ithuba hayi ngingakujabulela ukubuyela emuva, yabo. So kanjalo, I hope you understand ke mfowethu. So mangabe unefisa sokubhala uMqeqeshi wensizwa, ungambhalela ku-email mqeqeshiwensizwa@gmail.com ukuze mina nawe sokwazi ukuthi sibonisane ngodaba lakho. Ukhumbuleke mfowethu ukuthi uMqeqeshi wensizwa ikhaya lenjabulo. Show mfowethu.